Sibeko Manqele. Akubiza mfana. Hlala phansi empini zerange lapha ngemuva ngaphandle. Hlala lapha nje ngaphandle. Uvele ngewindi lapha ya. Sibeko Manqele. La mfana wami. Wenziwa mana ngicela ukubuza umbuzo kodwa nje mfethu. Yini ekwenza ukuthi uposte into enjena ngami ku Facebook? Bekuyini inhloso yakho Sibeko ngokwenze njalo? Ithi ngizondwe mina abantu mina. Ngizondwe abantu bakambatha mina. Ngizondwe unongoma unkana wakithi mina. Ngenxa yakho Sibeko. Namehla petukile. Wena uSibeko wena. Petukelwe ngamehlo wena Sibeko wena. Igama lakhe lishayelwe kuSibeko elikamthandeni out indaba yalo. Sibeko Manqele. La ndoda. Mfethu iphutha lami kuwe emthandeni. Sibeko ndini. Kwaba ukuthi mfethu kahle ngingasipost isigehle sakho sengoma. 1 2 phutha lami engalenza kuwe. Wamele ngamncomo ukukhuzana mayenza into enhle ngoba kumele kunconywe wena wedwa phela umuntu omkhulu. Umuntu okumele anconywe nguwe ofanele ukunconywa nguwe. Hayi abanye abantu. Hamba ucinge itrend ko TikTok, ucinge itrend, uhamba uyigaxa nje kuma groups mfethu angasile ngoba uzama itrend, ihambile itrend, ikubalekela itrend ayisekho itrend kuwena. Uhamba uyayigubha wena itrend, uyayifuna itrend ngenkani. So uyifuna nangami ke, uyifuna kumuntu orong emfana ngikuphetela umdidi mina. Ngubeke nje obala. Ake sithi ke Sibeko, babeqambela amanga ukuthi waba yinja kumkhathazi nanomroza. Ake sithi Sibeko wangamampunge ukuthi mfethu wena wathuka umjigs. Ake sithi mfethu futhi nalabo futhi babeqambela nje amanga ukuthi wena uyabona wahuthwa nje igube la khupha ngemvubu lawo futhi wangamampunge is fine. Ake sithi futhi le ndaba kaNgelovi nayo futhi wangamanga. Yes siyavuma ke wangamanga. Ake sithi le ekaze imdola futhi nayo kufika late emcimbini omenye kuwe ngenxa yabo futhi utshwala wangamanga nayo. Into wafika wayikhipha kuyo ngami wena nansi. Umphikelana umufi uthi awumazi kwi-interview makuthiwa umufi akasekho emhlabeni. Umphikelana umufi ndoda. Wena ngolwesithathu umhla ka4 December kwakuyisikhathi kwaku 738 wawungakhulumi nami nomufi wena. Uthi ingane yabantu. Hey, ngikhumbula kahle wathi ayenza ivideo yenze no live. Same time umufi wenza ulive. Sathi mase icall yami nawe yaphela ngabo 7:55 kanje. Yezwe indaba. Yaphesa inqamula icall yethu wasumufi eyokwenza live emalini enanivumele wena nayo lo mala wazi umnike uthe ngithema ngifona ngolesihlanu ngoba sazovuka umgqibelo siye eCenturion wathi wena asizeni kwakho olesihlanu mangiphuma emsebenzini mina ngathi mina lo masimba lawe mina angiwenzi kusho wena namhlanje umazi umufi wena mhlambe nokuthi uyamkoloda usawuphika lokho lalela ke ndoda awuyeke ukungithumela ngezimako zakho osiqiniseko awuyeke nje mfethu ngiyakwazi usebenza kanjani nosiqiniseko ngiyazi mfethu into enenzayo naye umsangano kanjani usiqiniseko nikhuluma naye ubusuku bonke ke manje uzovuka ekseni uzokwenza le video lenga mfethu awujabuli ukuthi wafakela ingane i-criminal record kumanje mfethu usiqiniseko angeke akwazi ukuqashwa ndawo ngenxa yakho. Ingane ine criminal record yenzelwa nguwe ngoba ihleli nje impilo yakhe imile isiakhile impilo ibhashwe udakeni uhappy wena udokotela yonke ubhizo umembulela ugadlaza amateki into enkulu ongaka usazi 19 into engathi ikhandwe ngoflower neyeast uhappy bohamba bekubone mina ngawe from ungithinte ngisho ngathi mina sibeka ngikusabi ngayo yonke into angiwela nje ngikusabi wena futhi I will never be intimidated by you. You will never intimidate me baba. Never. When we ingane kimi wena Sibeko usamkotshoyana nje. Ngeke mina uzongithinta. Uzama ukungibulalisa kuwena owabuya singane yabantu. Uwena wabuya singane yakutshela mina uwena. Wena Mgibe wena awufuseke wena Mgibe nje awufuseke ngempela ke manje.
Wena Mgibe kube nguwena mina ngabe ngiyathula. Wena Mgibe ayikho into enhle enawe ephetha kahle. Awufuseke wena. Sengikhathele uwe mina. Ukubona nje nokuzwa indaba ezimbi ezifaka wena phakathi. Kuyangistressa, kuyangicinanisa ukuzwa nje ngawe. Wena Mgibe nje awufuseke ngempela manje. Wena Mgibe wena. Umthandeni akekho ngisho kwizinga lakho leli oclaim ukuthi wena ukhuzani umthandeni akekho kwizinga lakhe. Wena umataniswa na yonke into engasile. Umataniswa nemindeni enemali ukuthi wena uyisincela mthondo sayo leyo mndeni wena yondliwa wena. Umataniswa na yonke inyonsense. Umataniswa nokuthi bayakupheka. Uphekwa abanye amadoda wena. Sayithula leyo nto. Umataniswa nemindeni ukuthi wena uyisincela mthondo sayo uyimpimpi zawo. Sakuthula lokho. Jiki usontshikazi uShantu akekho namhlanje. Ezwana nawe akekho namhlanje. Wasala wena nophaqwa beAdidas ababodwa abangqolile. Sakuthula lokho nensile. Jiki manje usuyo busy nomthonga manje. Busy noDuyazi umuntu olandela uDuyazi uyazi. Ever since iMother of All Maskandi last year or last year umthandeni wabhokwa kakhulu especially imina omlandelayo. And leyo video went viral, I'm sure wayibona. And ever since iMother of All Maskandi leya saga yadle ntombazana yakwaBiyela, umthandeni has tried ukulungisa izinyathelo zakhe towards event. Emva kwalokho awukwazi uphinde uzwe emcimbi ukuthiwa ukwamosha. Wasizwa thina esimlandelayo. Manje uyini wena? Umqhele ongasile nensile. Ungageza ungazoyiqhathanisa umthonga onaxhathi wena. Wena abantu okumele ngabe bakhulumela ngisho ukhuzani ke. Ukhuzani kule situation akanacala ke lokho. Uwe ofaka abantu wenza lento yakho yobuphiciphici wena. Yobuxoki eyokumeneza wena mfana wena. Ubhizi manje. Nonga amthando ukhuzani nobe sakhetha uzobona wena nesidina. Ukhulumela ukhuzani ungacelwanga. Bakhona ulomfana kaMoya angazi lo kaMvelasi noMokamolase lo mfana lo namaceci lo nomlomo omkhulu. Umlandeli kaKhuzani ongangoba manje use uplifteke impilo ngenxa yokulandela ukhuzani ngendlela. Hayi lento wena wenzayo wena. Uzokhuluma amasimba manje kanje umthonga akekho kwelevel yakho. Naka indaba zakho ezixakayo lezi omataniswa nazo. Mase lokhu uzosikhalela la. Wena kwizinto einengqondo awuparticipate. Kuyimanje sisakhala namanye abafowethu esinabo la sikhalela ukuthi sikhalela isehlo esehleke kwindodakazi ena7 years ucwecwe. Isizwe siyakhala awucomment lokho uzokhomenta izinto enginangqondo. Wena wazi ukukhomenta amaxatshaniswa noma kuzokhulunywa ngabantu besifazane abazale kweminye imizi beyoshadela kweminye imizi udefenda lapho ke. Umandla lapho udefend uzuhoshozizwe. Wena nesidina nje wena. Kumele ngabe nje uyathula unakana inda ushwayo usiqinga angazi umusiqiniseko yini lo omlandeli wegcokama naye. Loyo ke njengoza kwethu esinaye ku Red Nation ngizomtshela mina ngimtshela nje la ezwe baf hamthathe umthole nesiqunga ugeze ngisho ngovuma or ngenhlanhla emhlophe noma umukhanya kude igazi lakho limile. Like ngizokutshela nje engoza kwenu angixabani nawe. Uma ukuthatha lokho uyakuthatha awukuthathi but ngiyakutshela hamba uyogeza ngegazi bafu uyiclean igazi lakho limile ugeze uyithande. Right, back to la wena Mgibe wena awufuseke wena. Wena fuseka ngempela manje.
wena nje into enawe ayiphethe kahle nabasazozwana nawe nabangakuboni bayokubona wena awufuza awuhlukane nomuntu othandeni phasi umthandene ever since imother of all wenza kahle manje izinto zakhe zimhambela kahle useyiphatha kahle uzwana nomfana wasenkandla osibino kumnandi kudeliwe ushaya ama hits ngapha ngapha wena ubhizi uzokhuluma amasimba la awufuseka wena hlukana phansi nomthombo enaka izindaba zakho lezi omataniswa nazo noma lezi o defender kuzona asikafiki kuzona mayivela zikhuphuka ezo unyaka uyophela ungangena kuzona kule yamthongo awufuseka ngisho ukhuzani manje angeke kusamuzwa nethi lo mfana lona lo mfana oyisidaba ngoba naye uyayihlonipha uprotector igama akumele akhulunywe lo bakhona omthobisi yes I think abangamkhulumela hayi wena o thibela hayi wena ziphathe kahle nje